ngikhetha check-a ubunzima bamandla khona abanjengawe befuna ukungilawula ihluleka dala ngelaphi emalini wena awungixoxele uzubudget nje uzabiza ama-price uzabiza imali ebiza kakhulu enzima walo awubehluleka dala kodwa besoyidla sowu-200 yabo yini but inkingazini lentembike la ekhaya isipele ama-wings lawo aqinile mayike abanda futhi awasadleki bafaka ama-wings nenyama chicken kanye loba ngitshela nje mna awadleki mayike abanda anamuncu-ke futhi isosi yakhona leso semuncu engayifuni naba besithandani nisithanda kangaka ngiyanithanda mna kakhulu forever wena SL yabona-ke izungu nation sinjani njengoba kade ngitshele yabo amanzi yabo phamela namanzi bayifakela bona nangu nonhlanhla ngifaka amanzi-ke manje izungu nation nawo ngenkani kodwa futhi ufuna ube nawo njani phela kuyakuphoqa kahlahle kwamanje nje ukuthi kuze kube nesikhathi amanzi eduze negama lakhe bengazi ukuthi la manzi awani ziwazelaphi oh bohluleka tali athi ngise ngichofe la angithi abanga request for the next 10 minutes hayi iqanda lilodwa 13 rand iqanda fried egg iqanda lo-2 rand benza nje profit ya 11 rand sebebale amafutha babantu sawutophelele ngibani ngabe bayakusukela la ku-TikTok iVienna 35 rand iVienna 35 rand ngabe bathwana ngabe bayakusukela oba impahla TikTok kuthiwa ungi-invite shuthi ngu-invite-ile uma ngiba live bonke bathole notification ukuthi I'm live ama-prawns yo ngidla isushi nkosi yami kuze kube manje ngiyisola ukube ngibe ngiphinde ungaphindi ngathi amakokoroshe lezinto lezi kune-rice futhi phakathi ukotape khona nje ukotape ngoba bafaka ukotape kuthiwa niyama ngicela nihaye inkonzo to ubuto obuthadayo kathi ugcinene ubuto kathi ugcinene sifike kanjani fine hawu wena ubukhona kwi-session mina sengiphika kangaka ngithi ubungekho awu ngakubona wena ufika late ngakubona quite angekho late it's called an entrance mina nge-entrance angabe kodwa kangibe ngihleli ngala ngibone kuyividiyo mina mase beposta ividiyo ethi mina hawu lokho njengoba ngimemeza kangaka kusekhaya wena ngafika ngazimala angizwanga nhlo ngiyabona emehlweni wena uyabona emehlweni muhaya angimemeza aze ngibona so abuyele lapana ubani igama likasisi wesibo akethiwanga uzani lapho unayo isosi la siphuzo shuthi isiphuzo usibonaphi isiphuzo yena azathi isiphuzana ngoba sesixekile la ngoba siyilambele nje sihluphekile wehluleka ekhaya ngathi ungahlumbela nje nabantu baficela abakaseva wena usufuna kuseva wena idliwe 3-0 ini iPirates idliwe yini team kuyangijabulisa-ke lokho ngisaphothi Chiefs ubani intombazane nto faku-R faku-R it's giving veza amavu faku-R la kanti usuke ungadli idatha laka-halfway unelakho indaba zabantu abadala lezo ekhulumayo
wena focus kwi-technology awunadatha awuyazi bafowami udlala uCapitec uthenga isiphuzo lapho awu gedanga nkomo yasemahenyeni abe nihlaza abazali ebakithi awusazi nokuyibamba weza kuthiwa ngifuna uvula iplaza yini wegidi thiwani sengibuza ngiyifunini iy'nkomo ngizozenzani njengoba nakubo zingekho uthena unazo iy'nkomo ngizozenzani iy'nkomosamhlinzani iy'nkomo nihle vula iplaza dayisa khanda ibhizinisi anibe business minded please lento enokuhamba niphisana hawu niphisana ngezinto mana ulokhu manje akahamba hayi ulokhu lokhu ihamba manje mntakwethu nepokoza lapho hayi ngiyakubona uhobe mawala uhobe mawala ngikubuza imbali lana uthwayina awena nedrama yezo ngibuza kanjani itiyeli ngadwebanga wena lakho liyadwetshwa endlini cha phela leli balenza lawa namagwebu bawenza kanjani sibe namagwebu ngisegoli ngithanda mfowethu angikweletela iquid inkabi yami phela nami kuyibhaya ngifuna uwele wakho zonke ungabe ugcina wenze njani singakho mana ngikusendele yena ku-inbox ukusendela nje manje number yakhe ku-inbox nakha enjoy leyo number ke bafu mncane kaniphasela inospono kuhle wemama makana nasawubona manje ushukela kazo sengifake esiphoqa baba kodwa usavule ethuba okay no ngilo ngivulile ushukela lana akulungi yazi sanibona mamtolo mamtolo yini engekho emanzi egameni lakho awuxoxele mina awukahle asikwazi ke kitchen sobuza sizenzela thina mana ngibona ukudla ngathi thatha isikhathi kodwa kungcono la mhlambe balungisana kancane yabona spare waseshaka malini sophinda nangu best friend sawubona bafo ikhona iomoda lapho sebenza khona uma ikhona cela sixoxe inbox sathi number yami njami kuyibhayo ama-omoda ngidayisa wona ama-omoda ngidayisa wona ushukela lapho awusazwakala yabo ushukela like empilweni uyagoqoza kodwa akwazi ugoqoza phela ungagoqozi kakhulu didisa lamagwebu akazi nje uzugoqoze kodwa sinenkinga la imbali la ibingeza awusho ukuthi ufuna imbali noma koza phakathi ngiyacela nawe uyavuma ukuthi ekuxhaphaza sengufaka ishukela omothi u-329,000 Samsung moto awuyithenge phela Samsung ngizoshayela mina wena ayo nginqa wena we sengilesi kodwa usiyakwazi sengilesi number bayi 17 kulukulu lapha ku license ngiyaqeda manje awukahle futhi iyamelt yazi lento yazi ungena ubungenaphi ukuthi iyamelt ngoba phela yaphazamiseka mayimelt ayichitheka ngithi how much ipholo 235,000 sisha ngamakhanda halfway soko wakithi yacisha ngasishini isibongo kazofuna ukuthini bengizosho sehambelana nawe kodwa manje bengosho yazi imbali manje chaphaza kuyasisi ngizosho ukuthi waze wangihlukumeza nangumuntu siyagulula amagwebu usho ukuthi asuse amagwebu afake amasha lo ngoma ngayishuni impende yezo ngayenza yayimi sahamba saye eJude kuyimi ujikijiki ushe ngumnotho abanikazi bengoma athi abasemzini bonke abantu hayi shishilo dance inosibona
Imnandi kodwa basala awathe ngibhonge phela marshmallow ngafayitini. Asisa ngisheshe ngilungise indaba yawo. Musukuwadla sizocina ngawo. Sizo. Ungenapho wena? Uzophuza ikofu wena? Bhekile kodwa la coffee. Ubuphapha. No bengithi yabo ngizenza umuntu wangaphetha ngiyabona ukuthi ubuphapha. Manje nje babasheshe balilethe lela bebethi ngenze njani ngiphuza. Forever wena mbula zomnyama. Nami lento engiyibuza ukuthi why isilese liphuza ukudla kungekho. Ayibuyi imbali. Qala ngokudla. Bukani ke phela ufuna imbali etiyeni kuyimanje. Ngithengiswa imbali mina empilweni. Umhlola. Tothi nibandla. Fundisa ibandla ukuthi imbali ziyathenga. Enelidadweni imbali. Ukuze angathi umfana mase semthengele imbali mase athi thungisana esibhedlela. Yabo. Umfana wani yena? Asengiyasho abafana nje eminyango mabethenga imbali useyaphapha usethi thungisana. Avana athi ujwayele imbali. Nalobhonyana nje umuntu oshaya hawo umandla la benzela ukunibamba ama second round of drinks kanti sifuna amanzi tap water mana wena asibezigeza izandla ukuze kube njani afudumele cabanga sigeza izandla bese senzani mina ngifuna ukudlala ngizandla zami ngangawaphuza ngenye imini ngingazi uNkulunkulu babeyixhome kahle futhi into la phezulu ngafaka istraw mina nganyuka la nyamanje wayibe nginikashisayo pho hayiba sengana cha sicela sempompini tap water uyabona kodwa bengimthanda ke lo wakazungu uyikhiphile kimi ntombazana lo lo sithembise isamba ayibhale message ade ngikubona eMasgrave. Oh no wangiqasha yazi yena muphi ngiyakhumbula ngisaba ukuyoperforma enkandla ngiqala nginqaka ukuyoperforma enkandla ngihamba ngedwa uye lo siswe ngiqasha enkandla waqeda wangilethela amagig more than kukhulu kakhulu Nkosi kwakuhleke lokho kwenhliziyo kwakuhle uqale phansi uyabona linashukela futhi sengizofaka kanti kabusha inina ushukela utest eqala kodwa mhlawumbe ukhona ngizofaka mhlawumbe udecorate phezulu ugula amagwebo wagugula amagwebo washithi inswi ngomshini amasha sicela ukubona afaka ngani angazi iniphi number ngifuna ukuxhumana nani mayelana nezinkondlo sixhumana ngani mayelana nezinkondlo yasho nje zenzeni izinkondlo uyasiqasha noma uyasithanda noma ufuna ukuzibuka noma useMasgrave la akukho eMasgrave ukude sicela ukubona itiye ngifuna ukubonga kusizama lapha itiye lami senenhliziyo into angani sengithinta kanjani uyabona ke bengisuselani lento nansona uyahlwane we had broken ke manje akazodosa usizama Braza ukaze usondele ngako Potchefstroom kwenzelinye Helen ushilo wathi ushukela usufaki ozungu bana yini ngayikhala mayibhale ukwenyana mamazi mana wena mfana mana ngizokuphendula manje ku-inbox uthi kwenze njani angazi ozungu banayo yini ikwenyana yani bawena uyinkonyane nje noma ngekho ngisho cela imoto imoto akukho ngisho iqhude lapha elimzwezwe bayayivusa bona akayikhalayo abavusa lutho akukho ngisho yobuthongo inkomo ayikho iqhude ezothi kike komisisi bese ngibona usebeshisa ilanga akukho ngisho yobuthongo inkomo sileke manje
enye into le uzolobola lapha kukho ngisho ubuthongo inkomo ubushenga umbheke i-account yakhe uyatholakala lapho mningi khona impela ke hayi lapho uzomthola mningi kule la kuyatholakala uzungu hey ngishaya i-design ke bani inhle ke yabona bana kodwa manje ikhofi mfethu noma ungaze ulenze ngathi ini ehlukile ikhofi nje abantu bakithi itiya basahlinzani lokhuza la sahujwa inkukhu oh awukhodoli ngisho nezungu bakithi nibambele nisigora nje mfethu niyafana ningaba ndawonye yini no yazi sibona abandawonye mina ngwase Nigeria yena wase Angola hayi ngathi wese Angola yini manje channel indawo engathi wase Zimbabwe ngcono Kenya awukeke Angola marshmallow aweka sinawo ama marshmallow akhona akul milkshake yakhe so athatha so fine ngapha sixakwe yini ngithanda buka phethu ushukela esengifakile kungakanani and akuzwakali namanje awukagoqozi kodwa phela alishisi into olugunyuza kanje amagwebu ucabanga layo ngwaphuzayo ithi yakwafika kulo wena lethi wena kade ngakubonja usangifuni udiza ngami uzodlala namhlanje ngona 9:30 ngawazi ukuthi yes most probably ukuthi sengiphakathi nendawo nethinta abagedela amanzi uzophatha inhliziyo ukuthi qeda amanzi amanzani abandayo amanzi ashisayo ashisayo editi ahlahla ngifuna iphela yabona the only thing that is bad ngasipe ukulindiswa nje asibuze into yokulindiswa kakhulu le iyanyanyisa uzusuthu ucikeke asisukume sikusesi right sidikile ukudla sameza sakukhala vela sikhokhile ngemnandi kakhulu ukhokha masiqedile ukudla yeah kya manje what if siblokhelwa amakhadi what if siblokhelwa amakhadi ablokha ngani uzokwanithuba ngiyasho nje just in case esithi nje amakhadi ama-blockeka nje onke my block amakhadi sihleli nje kanjeni yakotuka so sorry yes yazi besinganakile kanjani nasihle ngeke kunosidla dikile ukudla ayi futhi lo gwinyile lo esoze silume lamula base ngaphuze yazi umoya mawuphindanga waphola ngiyajaja sekuthinteka nelip gloss ke man ufake lip gloss wenjani uganga kulajike lokho lip gloss kuyacobezela akumoshi inkinga into engihluphayo ngayo nomlomo ngiba nguhle ke manje awukhotha bese manje ngikhothelele kumele akubonge uzungu wele kumele akubonge uzungu to right so yazi ngizama understand ukuthi usho bani kumele abonge omunye mina mele kubonge kuwena kumele akubonge zungu bengicanthi kuzungu ngeke awuplazike bangibize ngozungu mina awuplazike angisiyinyanga mina nginyanga mina umuntu wesilisa bethiwa usuba rakho makwenze njani wensele ngangicasuli nje cause suka uzama kade ngamkhonza hayi ngiyasuka manje indawo engakazana danko solo ungazala mina ngiyacabanga kangaka lutho wami siyabonga kakhulu hayi ngiyasuka manje ngiyami hawu uzosoma siqede ukudla ngizoyenza kanjani camera sibone you have run out of TikTok sele 3 gig beka la uma lana sithi sokanjani wani besibuku
Ufunda kudala wena. Yazi ngithandazi. Ngeke ngithembile mana ngibela kwami ecela. Ngizonzani kudla kwami? Woza. Pray. God, thank you for this food. Please bless it and let it heal and wash our body in Jesus Christ. uNkulunkulu nize nemdide phela ngesingisi singaka. Ushana lesangasazi naye. Ushana lesangasazi kwayena. Ku crispy buka ke manje. Ayi let's. Sorry. Wenza mabomu uphile. Kodwa lamanzi asengaka esobhini. Evosini aseqhamya. Bangaqhumise ngani boss? Yini ikhamba lingaqhunyisiwe ngempela? Manje oyongifulela le blood. Hayi phela mina ngikho. Oh. Konzaleni utheni uFortune? Benze njani ngesinkwa? Benking isinkwa phela. Utheni nje uFortune bafana? Bafashoni. Nama ngazi ngibona la kumention uFortune. Yalo uyakuzwa? Uthi konke njani? Ngizanga. Kodwa la bekumele befake okukhamba bafake. Wena ukudli lokho. Bese ngenze njani? Nguthatha. Angifuni nje. Ihlahla ngizidle mina ngenogwaja. Bese nguthatha. Unogwaja nje angimloko. Ukhulu futhi. Khulu Kakhulu. Umandla. Angizifundi izihlahla. Kodwa bekumele ukukhamba banawo noma ngekitchen ngicela. Kube sifike nawo ngabe siyayiqobela manje. Yazi ngifuna ukwenza i-challenge leyo kubeka something bese ngizophuma ngani. Yini le? Yokubeka noma anyanisi. Masiyaqoba. Mina Ndobuka hlala ngathi usike ngobhushu. Awunakho kunye ngingakudla yazi. Angeke mina ngifunile lento ke lena ke mina. Anginaki kahle ukudla nginakho mina. Nginebheka nama chips. Thatha wami. Hayi angafuni. Enough lawo. Wanyanisi. Angifuni. Angifunile no. Thosana wanyanisi. Senzeni uthwasi. Sowenza kanjani ifoni ni la efonini. Screen recordeleni sipostele nisimention. Siyidinga ivideo yethu. Thosa. Senza ngani uthwasa? Senza ngani? Wenza la sithi thwasi. Sengwabusele mina ngwabutha futhi manje. Butha. Ngiyabutha ke manje. Ngizokwenza uthwasi. Ngidila manje ngiqoqoze ngizona nethwasi. Ngingafuna izinto samsecelezeni. Hawu uyahlanya ke. Uyagula. Woza siqumzane ngama plate. Yeah, screen record lapho nisimention nisiposte we kids. Twas. Yeah, pelele. Ne sitropose. Isipune ihlala ngaphandle noma ngaphakathi. Angazi. Twas. Uzwe? Yeah, inyama zona ishayana. Oh, anginayo mina inyama. Hayi ayiphela kuphela content. Angafuni. Nawo. Inhliziyo yami. Ngiyaqumba phansi ke futhi manje. Twas. Ay, sasikhodweni ngakho. Ungangena kulesi sikhwama sami lokho. Ngiyabona ngibona. Uzofakani? Uzofakani? Cha, mangifuna ukuvuvuza something. Yini vuvuza le khale ngaka? Khamba amafutha. Ufuna ukukhipha something ngibe ngenza ama chips. Bese uwakha wathi. Ungangena udafuna. Izandla sekuzana. Kodwa. Sengwabuthe ngaqumba phansi kangaka mina. Hawu. Aseyabantu. Ole phela kanti nayo. Uzodla thina vele. Sidlendo lami lesopha. Lapho ngubambe ngesandla. Vele phela ukudla kulahla. Hayi bye. Ukudla nje kulahla. Ziphila imazi.
Uzodla fucking knife avuthanda ukubukisa. Mangiphambi kwabantu. Beka. Manje sothelani lapha phela ngathi isobho leli lama-chips asinikwanga. Ona le tomato sauce lapha ngaphesheya. Thatha le tomato sauce. Kahle sinikiwe lona nathi la into engazini. Sibeke phekwalo, sisekele ngalo. Uyisisekelo sami. Sanibonani ngifike late mina. Umama kaMshana oyiNdiya lo, udadewethu omunye lo. Awunawo ngisho inkukhu mina. Hey, uyisela. Wemntana womuntu lisela. Oh, wathi. Lani mfethu mabuka le design, ikunika i-design yani mama thu uyayinaka. Hayi, ngiyinaki. Mana ngiserious yazi khona ngizama ukukhumbuza yona. Ibuka. Umibuka from yabo the nave part. Yana ungitshene mfethu ngoba ngiyazi. Abakithi pheli. Ibhola lana ngoba uyibuka lento engishoyo. Is that right? Yeah, mama Sarah isakhulu. Ngithi mina look at the two parts ne. Uma uyibuka ikunikeza what the hell. Ngona abon. Ngabona nje la. Ngizolo. Bekhona inlo. Ulethu nami ngiyadlala emva kwena. Angibuke. Ngeke ngibuke uthi uhlakethi beka emva kwakho. Engenzilimo. Athi uhlema. Ngiqamba mangu. Anyama friend amasebe amaningi kangaka. Lana, akuthiwa ama-fried amaningi khona anyanisi ngaphansi. Uyayithanda le nto? Akumnandi kakhulu. Wanyanisi lo phephula. Umnandi phela ke lapho. Wanyanisi? Inkinga ngifuna lo thosiwe lana ukuthi engayazi. Aw, chips and tossing. Chips and tossing. Chips and tossing. Tossing and turning. How ngisendele i-donuts, Tribal. Thank you so much, Tribal, for your donuts. Nice donuts. Nuts. Ave ukhohlakele lezo. Ngenzeni? Ngisahalela. Wele umuntu uyayadla lokho kuyiplate la. Uzuyibambe kahle nje. Uhlangana aphi naye? Mina ngikhulule ngikufihlela ngifuna sidle nje kahle. Ngitsheni ngathi beka lento phansi sidle ngezandla. Lo ufuna ukubuka lapha Uthe ngimba. Yinto. Awuboni nzintsha. Yes. Sonke lesikhathi wena awuboni le mpahla zintsha. Bayithi nje amagqaba akho khona. Stupid. Thank you so much 1000 viewers. Benza amagqaba akho nawo. Ngangijwayele. Ngifuna ukubona ukuthi uzodlani. Uyaphela lo bheka. Ngakwethu wena. Kuzaleni emsebenzini. Ufika abafana yeso. Belethela ushenguko. Manje Ngephe ngibabele umphuzitizo babela kakhulu. angithi uthenge wazi thi. Bengazi baba kakhulu. Umunca nangepheshini. Emsebenzini wenze njani? Ngisayixoxa indaba yanginyanyisa. Ufika abafana belethela ushenge wena wakhasa kakuhle mbonile phela. Ngayithinga yeso. Qaqeda kuphuma. Wafika. Ngathi mina ngilethelwe inkosi nini. Nifike kahle ngilambile. Kodwa ke ngoba kukhona mina akonakele. Mina ngimele yena. Luma la. Angibribe luma. Ufuna lokhu uphuza into yami udla nepheka yami. Hayiso. Hayi phela ngisho ukuthi mluma uphindelela. Kumele ukudla. Angikukhulumele ngithe luma ngisho ukuthi uphindelele. Ihlandla eziningi. Lo ugadla mawalo lo Ngabakani phela.
Ukudla lokho. Kulumela ukudla. Hayi ngazile-ke. Uthe okhulumela ukudla. Hawu. Ungagadla uphindelele. Hey madoda. Into nje yenza la. Hayi ngamane uyiyeke umoya. Hawu. Awu cha hayi awuyena umuntu. Hawu. Awuyena nje umuntu. Hayi into ehlekayo. Hawu umuntu lona ukhona ungagawula kangaka. Ungaphela ebhekeni uthi thasi. Ushaya unqamule nje. Hayi. Ihebheru lokuqeda kulenza la. Leli verse ekuthiwa kwabase hebheru. Uweke hebheru. Uthini? Focus etiyeni ke manje. Awuthi focus amawala etiyeni lakho. Wezwe udla inyama neti. Wena ubuthenga iti ubuthi uzodlanga. Budla amabhansi. Hayo ngeke isipho sinepeanut butter. Anayo nepeanut butter. Mlungu. Kodwa nje abantu abadonsa umzimba la. Uzakhile kodwa asizo. Uzenzayo. Uvuya. Ngabulungu baba. Bapushe. Ambona kade uzwe FIFA. Futhi afuna ubona ukubamba nabantu. Ibest. And ufuna uhlale ubhekele. Afuna ukumbona. Shuthi mkhaphe ngedrama. Esebenza khona la. inakho ukuthi Inokubamba isitani. Cause ubona baba phezulu impande. Unimele enkulu phezulu impande isileyo. Ngabonga ngisibo. azidlala tidami zobona Kakhulu. Nangenwa impande. Iyaluma. Amanga yaluma. thina ukulunga man ama-reptors lo kanjani ke ma ukuthi man Ngokhombisa. no izandla zakho lapho chaza ke uye kwenzeke njani Uyalufuna usizo noma ulufuni? ngabo Awulufuni usizo. ngifuna manje ke ngifuna ubambe focal knife ngifuna lo ngenza into engayona la Ngingakusiza mina. kuleke Sibone senza kanjani. steers flame growth Steers asho njalo. Una TV na nantweni? na Manje ukwaze lapho ko steers. awanta ma uyakhona awuboni Wa steers wa. wena uthi igcina TV mina ngiye khona ngithi Ibe kahle indaba uyayintshontsha imali yami bese uyakhona. Ngaze nje umuntu onemali. ngiye ngi-invite bese ngakhokhi Ne-date yodlame. I-date kaphela ufika athi sure angakulinga nothi uphendule. Athi date afaka ubuso obukwatile khona lapho. Usuzonqaba uthini? ngiyakhipha lana ukuthi anginayo imali yokukhipha nona besebenza njani you pay Manje banika ukhipha omunye lapho. Bawukhipha omunye. Kanjani? mina bangifana ne-ID ngana lokhu Angifuni ngene-ribs. ngampani Ngifuni. ngobani Sengisuthi futhi. lethi burger Cha, ngingasuthi kakhulu. asibe ubani usuthi ungadlile khona into abasenza Lokhu kulinda kakhulu. iphoki le yes Awusayidli pho? ngiyayidla bangamele ngiyidle manje Oh ya. Apa sasuphupho? Soqalile nyo, sona. hawu ukohlanda Washo njengenye imini ngihlala nomfundisi eKFC. Ngilidekile la itafula kufastiwe esontweni.
naye efasting sababazi ilingwe kaSathane nje yazi uSathane besibambe kahle Sikhohlweni lo. sikhohlwa kanjani vena Angikhohliwe sis. Bengamele ngempela. kwano ibuffalo bathi ibuffalo Ay, kupapa ingulube lena. Ukufala phela ile nkomo le yini kuthiwa ama-buffalo wings akube ngaphela kuyinkukhu nami lento ngiphatha kabuhlungu mina ngizombuza usizaba kodwa unakho udididisa usisuzana unakho udididisa usisuzana impendulo eningi ngathi akanazo uza nendlela yakhona ngayo kanti ngathi angafuni abangazi ukhetha nyama amashikeni Mhlawumbe ngathi kusayimi ngifike emotweni ngingakazi ngizodayisa ngithini imoto le ngibuza iklani lithi injani le moto athina ama-features ale moto ngithi iy'nkunzi imoto nje iy'nkunzi uyabona uma uthinta la we ngisho ifana namabhala onke ngiyabona uma upressa la hayi khohlwa Mina yilona ngiprefer. Ngirathi umuntu weshwama engenyanya lento ngabona beqoba inja mina laphuma lapho uthando lwami lweshwama sophinde nje ngidle ngirathi nabo la ngingayiboni la abenzayo mangayibona ngayibona mina ubone ngene iphela phakathi kanti bazonibuza ngoshilo uthi uyayiphenya lembulo ubona ukuthi alikho unga-understand noma uzulivile noma nakho-ke Zungu ngumfazi wakho uqala namhlanje hawu Nkosi yami ungabe ugcina wenze njani yawukahle lapho uthandana noMabura Amndoda yakhe yakwazana ubamba inkunzi i-hard worker iyahasila uthi ngiyasama Mabura sengehlile ebridgini athi khululeke mina ubamba inkunzi khululeke mina la ngebakwenze lutho uyiswa yini wena ungaze ngasithutha ngingadlile Sizamaza phela yangihlupha lo yini ama-buffalo wings indaba kuba ama-buffalo wings kuyinkukhu mhlambe ibuffalo yayijwayelene nalawo ma-chicken lawo yamkhulisa yamkhulisa uyomgadayo kodwa ngizobuza hayi mkhume kangabo nje awakahle labo anyanisi basebebenzela ngempela babezwa sini bona bayabadla yakho umuntu ongenza into enkulu kangaka eyithanda naye hayi ngisuthi-ke kodwa ami ngisuthi ka yasho iqondane nokuthi kodwa ehenali hayi ngathi wakwangitshela hayi ngimangele isimanga hayi ngathi wakwangitshela manje sowenza njani ngokudla wethu lokhu take away take away yami wena uzohamba no-anyanisi mina ngihamba nebheka ibhega usuyithathaphi unayo nje ikhofi uyakhumbula lakho ikhofi oh uyakhumbula ukuthi mina ngithenga ngikhofi inkinga nginomkhuhlane manje ikhofi izongenza wesi yebo mfethu niyazi inkinga ebhekene noZungu inkulu kakhulu oh hawu usiphesidle manzima oh hayi uyosindela ukuthi umuntu wesimami nayifuna ividiyo enithi twice yebo siyayifuna abazi basifake ebhodleleni le khophi isikodwa ayiphela ngeke nemilkshake yami uyiphuzela indlala wena imnandi mawala-ke kodwa manje bathi labo sosibavele bagcwala amathishu wonke bayigcwalisa ngoba uwe phela hayi mina ngayisebenzisa le tissue angingcole ndawo futhi angaze ngisebenzise tissue asiceleni ukuthi bathathe u-anyanisi bese balethe inyama instead of u-anyanisi ya ba replace u-anyanisi ngonyama
It's a picky. Oh, ngoba noma toothpick wena spare. Awu kuye kuvungulwe ngani? Abanawo utshani ke. Qashula uhala. Uqashula ba utla esikipeni. 1.5 ungangilinga. 3 room ungaze ugqoka iskipa so 3 room. Uyahlanya. 1.5 ungathenga u3 ngakhanda u3 room. Angibiza kakhulu. Mase ngi-afford ngigqokisa 5000 iskip. Manje sengaze ngivungule ngekho kashukela. Amisa ngami. Namtshani lapha uhlotshiswe ngapha. Hayi phela. Hawu. Uyobuka ngempela. Ngicela ngisele. Uyaphi qala? Ngiyizwa uyaphi? Lokhu njalo. Nangozana. Nangozana. Sizama njani? Inkinga la. Sacela stupid ngixizanekile kanjani? Inelo kunjani nama takeaway manje? Eyodwa. Obo anazi isigubhu sofighting. Hayibo. Hayi wena. Wena uyangiphoxa nje. Uzozama ukuthi iyangihlupha nentombazane. Isigubhu sofighting lamla uneteam. Manje bangangithelelana isigubhu noma bangasese sauce yazo. Seperi bese ngiyathula. Ngiyabonga kakhulu. Asinazi igroup zofighting kodwa sinama takeaway cups. Azi mhlawumbe noma isigubhu seperi ngifaka isitela. Ngingamlaleli awenza into yakho. Noma uzophila nophela uzohlanya ekhanda. Awukecha. Lokho ngalethelana. Yazi. Imali liseweyami. Sengoyakho futhi manje. Lokho ngazalo angeze mina inyama yankena lana. La ngezansi. Ubudla kanjani ntwana? Ungazi. Ngiyasakwazi ukudla inyama. Fanele ufuna ukudlala nami yini? Asimshayeni. Kade asungifuna, ngizibe ungifuna. Woza ngibhonye. Wenzani? Woza ngubhonye woza. Ngeke ngikuzwe kunomsindo la ngikhona. Woza. Mina bengikubulisa hello. Kade ngifuna. Kwelethu ngishayelelo before hamba. Kade ngisukele. Guys, please double tap the screen. Adelaide, welcome. Guys, let's double tap. Ngibhonyeleni yena kade ngisukela ngithule abantu abami. Ngithulele. Uzamuhle kodwa. Kodwa akabhonyweke. Mina ngixolelile. Nice or no nice, beautiful or not, ayibhonye. Ayidadala spark. Yabona Nkosi yami usave umuntu wrong utshele mina. Guys, first guys, let's double tap. Adelaide, samake kupela hand high. This double also 0. Sure. Guys, double tap the screen, please. No, ngiyabona nje Bona beyodwa di tap kakwa. Usengiyeke ngoba besengenze njalo. Uyathanda Ukhulu upeperese. kakhulu futhi. Ayikho into ekhulu kakhulu la. Ukhulu kakhulu. Bafaka olethu la. Akabhubhe induku, ungisukele. Ngihlala ngitshela ngithi inyoka Uhleli emgodini. lana. Mina angidlanga vele ngasuthi kunini ngilindile. Lokudla osushi ngale. Yazi. Kulo umuntu angaphela udla amasushi. Sibo, yazi mina the day. Ngike ngashokoza. Sibo, Uma inyama emazineni yazi. wangizwa lo. Kuphume wena ke la esitolo mhlawumbe. Ngoba phela inyama iphuma akwazi ungaphumi konke. Wenzani manje? Ngiyakusiza. Guys, double tap the screen. Times 3 ozayo madoda. Mubhonyeni. Sibese Kade ngisukela. 2 roses to reach the target. Yazi bengithule. Usukela esilima. Shonto ngalinyene. Ayibhonye people. Sesisipayi kupla. Ngoba beyinhliziyo ekhaya. 2 roses. Abeke inhliziyo. Anisifakani igqoko, anisgibezana igqoko times 3. Times 3 anisgqokiseni igqoko please. Igqoko kids. Guys, can I have 2 roses? Guys, I have something. Guys, can you try? Let's unlock the screen. Let's unlock the screen. Yo, my way. Uyakhulu. Yes. Kuvala kanjani ke Leshe msibo uphila ngikirang. Sala ngamathe la emaceleni. Uyahlanya. Akuplastela onayo imbobo. Guys, let's go, please.
2 roses, guys. 2 Times roses. 2 ungena mase kunjani? Uzoqala nje manje. Bayongenzani? Bazongenzani? Ku times 3 ngicela nifaka amakepisi. Bazongenzani? Amabhubesi? Amabhubesi uthuli kuphela kwazi ufaka ibhubesi. Basi nangamagama. Ukukhetha Ifamily, nakhiya. iphuma. Lethani-ke madoda igqoko sisigqokiseni igqoko kuzongena igqoko la uzifake igqoko Mana namakepisi ngikhulula kahle ibuko khona zizongena kahle. fakani igqoko bafethu sogqoka igqoko nowele sifakeleni igqoko times 3 Yere alima. basifakele-ke igqoko igqoko bafethu khombisa uweletha isigqoko siba njani Hawu, sengaze ngihamba ngasigqokanga. lethu woza nesigqoko bo angikwazi ukufaka lento times 3 bafethu Uyaphela times 3 phela manje. niyaphela bona 10 seconds Guys, I wanna smoke today. It's not like they have smoke and stuff. kuthi bathiyo ngethiwanga engabe bafake igqoko Eat roses, fella. Guys, double tap this. Mina ngabe ngiyagive up ke kodwa kilo 33. uyazi ukuthi ngihlale ngimbhonya akapheli mandla Labuhang, thank you. Give up. Thank you so much. Guys, anyone with a money gun, guys, ask them bonging in that. udufuna imani Guys, anyone with a money gun, please ask them bonging. Yes, we enjoy kanikani noma engayithola angeke aze angifice still Umuntu ozofaka imani gani mase emva lakho ke aya kuzoba u5 ha nangifaka iglove uba ufaka glove. uzofaka no times 3 uyosindela lenkosazana bafethu ningavuma buye lethu Guys, let's play on the club. Guys, let's play on the club. Asambeni. Let's go. Guys, inside the club. Guys, let's go. Guys, do nothing above. Oh, yes, bonyela lola. Asumubonyele. hayibo Guys, asumubonyele. Asumubonyele. thani uyashaya usukhuluma enye Guys, inside the club. Asumubonyele. Guys. nanga sebonyelwa Yo, mawe. Shangani, they expire. Guys, double tap the screen. Yes. ila kwenza ngalo Guys, snipe. nanga sebonyelwa Njobe za 42. Nkosi yami. Guys, asimubonyeleng. hayibo thana simshayeni Labuhan, thank you so much. Mufasa, thank you. Kolide. you got a glove Vana, Mtlengi, Mary, Khoshahadi, you Nosi, got a glove in the Khoshi. lightning pass Usana le glove emotion lan. Iglove uthola mawenza njani? umdlali kakhulu asenda amagifts amakhulu amaningi Hawu babi. yabo nje le Manje top 3 ulenzani ke? Ulenzani yena iglove? liya boost so everything we send is multiplied Guys, let's double tap, guys. Let's try, please. Asimubonyeleng, guys. Ora ufundisana nabantu ku-level yakho nabantu abawu2 enhlapho usiswakhe noma wakho. unawo fan base inkinga nje ngeke zifike la kwami Benzani ngathi laba bayabuka nje balo bethe screen. Guys, Soli, welcome back. Soli, please help me. This one, if you kumbonyela lo. Nami ngifuna ukumbonyela. Guys, uyajayela uthi mina ngeke uzongishaya. Ngicela hand heart, ngicela ama donut, please hand heart, money gun, my bread, anything. Asibubonyeleni lo. Awuthi umuntu ngaba no12 anishaye 1000 ngifuna umonzo nje njalo. Guys, double tap the screen, guys. Let's go. Guys, let's double tap. Guys, let's double tap. Double tap, guys. Double tap. Ubukiswa ngami kanje. kade ngirequest sengirequeste ka9 ngithule ngoba ngidlala Ngebo, welcome my sister. Ngala simubonyeleni lo. Ngabe ngithi usadlala khona iLa Liga yini PSL ikhwalo okuphathi kakhulu ehlathini usadlala lapho ebhuqweni. Asimshayeni, please. Asimshayeni. Samubonyela na, siyabonyela sister. Asimshayeni, guys. Asimshayeni, guys. Let's go. yazi nginokuthini ngithi guys ngicela Kala 4 roses, guys. 4 roses, guys. Let's unlock. Sibo, tshela abantu bakho bazovula speed. Guys, 4 roses. isum nation phela le
Zungu Nation there. Ngicela 4 roses please. Still by Zungu Nation, but angazi amanzi awafakile ngane egameni. Guys, ngicela ama rose ayi4 please. Ngiyacela bandla. Zizo, thank you guys. 3 more. Thank you Zizo. Guys, 3 more. La. Zizo ngiyabonga bhuti wami. Zizo ngicela mani gani uyanjwayela lo. Akakwazi. Ngicela ungisendele imani gani bhuti wami. Inkinga manje uthe Uyanjwayela lo akakwazi shem. 2 guys asambeni. Mina I believe you can send me a money gun Zizo. Mina I believe it shem. Mina I believe in you. Oh, it's so shit to muka nchawa ibafalo. Guys, please double tap the screen. Okay, so guys, double tap the screen. Zizo, Kali Manigan. Guys, please let's snipe. Tengisukela mgokozini. Mara sibo lo ma taps lowa, ma taps low. Ama taps gimme. Mina mfana ngizokubhunyelwa mfana. Mina yeyisukuyekile namhlanje. Ungathi namhlanje lokho waqala ukudlala nami. Ngikudla waya gumba fire. Yeah man. How? Angeke ukuthi ngulande ngomunye ngothi. Uyamudla, ngiyamudla. Angeke ayenze kanjalo screenini angeke. Ngiyamudla. Umudla ngithule ngingamotivate ngamuntu uthi adlale. Ngiyamudla. Man. Ngifuna ungibuza ukuthi kwenziwa kanjani ke lo. Ngicela nisnipeleni ngiyacela bo bandla ngiyacela. If you have a glove, please throw a glove. Ora, can you please throw a glove? Let's try. Ora, you have a glove, please throw a glove, my sister. Uyabonyeleka. Let's go, guys. Guys, let's go. Boy Joseph, why you don't play matches anymore? Go on, phela. Yeah, bafaka iglove We don't like Boy Joseph. On the glove, I guys. want to request it. Give my man. Get 2,000. Play on the glove. Play on the glove. Bonke bakwazi ukudlala kuyo. Touch the glove asambeni madoda. Sibo mina mfana wami mina ngizokubhunyela lawo ama taps lawo. Lapho uzongibhonyela ngo20. Mina ngizokubhunyela ngizokubhunyela. Zezo thank you Kolide. Uzongibhonyela. Cho Nasipho Fiso. Thank you so much. Isi mina ngihambe ke. Bye bye. One day is one day, never give up. Yabona mase kuba mnyama kakhulu mase kuzosa. Yabo nje ubuza kanje uzogcina ungidlile. Unga give up. Lapho uthola ukuthi usawu1 ngoba kumnyama kakhulu. Mina Sibo mina ungangi-advise mina ngizobhonyela mina ubona namhlanje mina ungangi-advise mina. Uzongibhonyela wena mama. Ngathola azashaye ngisho umuntu oyedwa. Cha mina I think sedlale na more than 15 times. Nimbhonya njalo. Manje accept. Unalolu laka lokuthi one day ngizobona. Abo maye ngasempilweni abe njalo. Ngaya kuthi. Awukahle ithi. Ziyeka lezo ndaba wamlungisi. Ithi pick up map. Ukwayidla yonke futhi manje yazi. Ngithi ngiyifihla. Bengathi ngihlephulele ngapha. Bengifihla kahle. Anona wathi pick ngunike 3 yonke. Noma how? Ay order lokushukela bese ngahamba ke nawo. Athi wishele umcebo ngekuyithola ushele umcebo upheli oh nakho siphathele umshini mama usido wami ke kodwa
ukulu ibhile ngaka uba nale video lethu kanje kanje yes fikathi yenza yes mana uthi ngisulela iskipping sama million ngiyachashaza mina ngibona ishukela yezwa suthengile phela lesho nangebuya ngeke abo suvule yini le challenge le no like iyabheda lo challenge i-challenge ukuthi ngiyaqala ubona challenge ebheda kanje ngiyaqala ukubona challenge ebheda kanje akuchena manje usayina uyasayina ngiyabhala phela lapho wagcina nikhokha kuhlale khokha mina awusazana ukuthi kwenziwa kanjani kuyibhili enqabele mntakwethu ngosibhala edolweni sokubona kuphela kwenyanga no uzawuzamnenze sithemba wena into soyikhokha thina yini imasgrave ibhale siyabonga mama yini imasgrave ibhale ubria pho wabo thatha uswidi unike umnikazi ibhili kushiwo njalo yini le challenge le yabheda lo challenge leyo very right yes buka minus 500 malinga mali nga ini akade uthenga imlenze lapha uthenga namakhofu ngawaphuza ngicasula no usedubethe yazi usipena ngiyazi ukuthi usibhudo ngayifuna ho uyangibhedela ngiye ngibona ukuthi usedawutha uyangibhedela she just wanna show kodwa ngenyama yenze njani ngizokwadla ngisho ngikhipha ngesiliphu yafika wenze ufuna uthola uhala ngithe uqapulela awunawe ebhlukweni hayi wena uqapho hey hayi futhi uyikhi le funa umphetho wa something yayiwo ke hayi thambi funa uthola umphetho wa something ufuna uhala no asicacela la besihlaphle uniform inela ekhaya kahle boy yes ngelo sisilokho ebuya manje kwenze njani yezwa bekumalini hayi beku 2 rand bewu4 yena wabhala u5 uyaphapha wena ethiphana awungathi lesikhathi usumhluphe kangaka wena ufuna umhlupha mahala nje hawu kunini umuntu umenza isitike kabili wambuza ama-buffalo wings nama-chicken uyalazi usisi wathi akakudwebela imbali bese uya umshiya ungamshiya ungamthiphile lowo muntu thathola iplastic gel usuthole ngempela ngisebenzisa wona right asihamba sibona bala ikhathi sekuzovala vele futhi la uhlule mama usevela ukupha wodwa yes ngifuna sudakho bheda win lona we-private number ebhuti imuntu lo bayikufonela ngizokufonela kusasa lona we-private number ngicela ungangijwayeli kabi sawukungijwayela kabi nje lokuthi uyangitshela ukuthi uwe lo ungifanela kusasa uzongifonela nge-private number ungangijwayeli kabi please uma ngifuna ukuthola inamba yakho ngizoyithola bese uyakujezela lokho and wayifona ethini no bathanda ungifonela bakhuluma izinto ezisnacks some other people they call me they tell me they want to have sex with me. Some other people they text me, they send me nudes, they send me videos masturbating. Yanyanyisa nje. Kuthi angifake iglove ezulu. Uzolifakela iglove ungonakele lutho. Alifakwa nolifaka ngibona. Hayi bofo ini? Lenzani? Ele match. Uzolifaka la angiqubuze laba abakhulumayo. Wena unobuyisanga awupheli. Ushukela uzokhala eminyango uthi nama. Uzokhala loshukela eminyango ngitshela. Ufuna sauce? Ngifuna sauce. Bengane lapha esikhwameni sami. Ushukela.
phela uJojo ushukele sibheba mfethu. Ngitshele mina. Ngizosho ukuthi indlala. Nayo. No, besofana. Kunatshwala lana. Nama Jameson lapha phambili. Uzowenzani? Cha ngiyasho nje ukuthi kanti asibhede yasotshwala. No mina. Ngikhuluma nawe kahle zongixolisa. Asila ngina 17 Eastern Cape. Manje waye ungifonela ngo-private number pho. Hayi, hawu. Ngiyofunani lapho? Asivumelekile. Umdala ngakaphela. Okay, mina ngizongena. Asambe. Hawu. Singene ngapha nthini? Wala. Ngibona ukuthi sesisemumva manje. Sibongile bakithi, sibonge kakhulu. Manje masiphuma sishonaphi? Sishonaphi? Siduke kahle. Sizoshutha. Bese siyahamba. Anenze lento yokuthi nibhabhaye ke manje. Kukhulu kakhulu. Kukhulu kakhulu ke babhe.